bafowethu angazi ngenze njani. Angazi ngane kamama ngenze njani. Ngididekile nje, ngididekile ngempela. Izolo angikaze ngilale. Angikaze ngilale izolo. Angithi ngolesithathu sikhiphe ama reports eingane. Izolo ke ngihlaselwa ke ubaba la wengane engiyifundisayo engaphasanga. Fika ke lana uhlomileke ayikho inhlobo yesikhali bengayiphethe. Kahle kahle shuthi nje ubezongijuqa phela ngoba uthi ingane yakhe vele mina ngiyithandi. Angazi ukuthi angiyithandi ke makwenze njani. Ngoba phela ingane yakhe ifail ifunde eziwu4 ezifundweni eziwu7. Ngabe ngiyezwa ke mhlawumbe kuba ifail esami ke uyabona. Hayi ke shuthi plan lakhe nje bekuthi nje impela hayi uzongishaya yabo. Kwasho ukuthi ke manje ke mayifika ke ehlomeni kwakhe ke nami wangithola kanti vele yabo khona into engiyiphethe engaphekwa lezi zinto lezi ayiphethe yena. So ke bafowethu wayebesethi ke ukunikeza 24 hours. Ucela ukubona ingane yakhe iphasile after 24 hours. Angazi ke bafowethu mina ngizokwenza njani phela nezikole ivaliwe ngizoyiphasisa kanjani mina ingane ngoba ingane ayiphasiswa ngesandla isystem ephasisa ingane. Angazi ke ngenze njani bafowethu. Sengisho ukuthi ke uma ngihambe ngendlela elingayiqondi ukuthi ngihambe kanjani emhlabeni ngiyobe ngayiphasisanga ingane ngoba ngazi iphasisa kanjani mina ingane. Angazi bafowethu ilokho bengithi ngimtshele khona ukuthi ingane zenu ifike ngafundi nani ningawulandelela umsebenzi bese nifuna ukuhlasela endlini.